Ngibenge lapha ngamukela umbulo emakhaya kwesimanje wonke uthola khona indaba ehamba phambili nefika ngesikhathi. Umbulo emakhaya isikhathi masikanje ngudocebe indaba zokuthi abantu abaningi bakhombisa ukuyithakasela noma ukuthakasela ligxathu eselithathe u-Ayanda Msweli. Ayanda Msweli ubonakala impela kwenye ividiyo sesho ngempela ukuthi le nto le yebhakede nokusiza abantu usefuna ukuyisa kwelinye izinga. Usho ngempela ukuthi kuyimanje usevule iplazi lapho khona azolima khona. Mawukuthi masekutholile lokho akulimile basekwazi ukuthi eyosiza abantu ngoba uyasho ngempela ukuthi uma eyosiza abantu kwesinye isikhathi ufica ngempela ukuthi ikade ngempela kade lalala izimo. Uthi ngokwenza njalo ngokuthi avulele letsimu noma iplazi leli uzokwazi ukuthi athathe into akayitshalile eplazini ayivune ekwazi ukuthi yonikela ngayo. Usho ngempela ukuthi manje ngempela igeja phela selingene ngempela emhlabathini uthi akasayi emuva. Uwe emakhaya nathi ividiyo lapho ngempela khona u-Ayanda Msweli esholo ngokwakhe ngempela ukuthi usengenile ngempela kule nto yezolimo. Uzokhumbula ngempela ukuthi u-Ayanda Msweli umuntu aqala okhozini umuntu ngempela ongenelela kwizinto zomgwaqo. Uthe mayisuka angena kwibhakede lapho khona besiza khona abantu abaningi, abantu abahluphekile, abawele izindlu nabanye abangwazi ukuthi bazomncotshela kanjani. Buye emakhaya nathi ividiyo kwehlangene ne-comment section sizwe uvo lwakho ngalolu daba la Ayanda Msweli. Siyabonga. Africa my continent, Africa my home. Se-Africa, South Africa kwaZulu, Mkhanya kude district. Sisemntubu masipala sekunjanini indawo. Kusekhaya ke la. Ayanda Msweli Foundation iyayishintsha lento ngoba ezinye zezinto esifuna i-Ayanda Msweli Foundation ikakhulu igxile lapha intweni zomgwaqo nokubheka nje onke ama-social ills. Kodwa sesithe manje ake sibheke ukuthi singangena kanjani kwe-agriculture. Siqale lezi zinto uhlelo lokulima. Mawuzonza uhlelo lokulima kufuna uqale ngamgwaqo ube khona. Umgwaqo sesuvulile khona. Into enzeka la uhlelo khona uhlelo engangaluzwa kwa agriculture luthi uhlelo lokuxosha indlala kwakukhona into enjengaleyo. Uyabona masebenza si-Ayanda Msweli Foundation ufika kweminye imizi uthola ukuthi kuvalwe ngehlahla akukho no mawuthi eziko uyathola ukuthi umlilo kade wagcina kuba khona okusho ukuthi ukudla akukho. Manje indlela ezoba ngcono ukuthi si-organization asithi sibheka silekelela kusebenza ibhakede kodwa sibe nayo indawo la silima khona sibe nokudla okuzobe kuphuma enhlabathini sikwazi ukuthi ke silekelele ngokudla ke manje angafuna silekelele khona. Kodwa ke angawake amagula umgwaqo lo nje uyabona uvulwa nje manje kuliwa manje ukuthi ufuna ube khona. Nansi ingadi sizoyisebenza le cama plus or minus 2 hectares ezobe sosebenza la. Kodwa ke othisha bami ugcina umkhwanazi kwa agriculture uadvisor uthisha wami lo akekho namhlanje kodwa ungi-instructile ukuthi ngenze ngimthathe lo ngithatha lo bese ngithatha lo ngimbeke la bese ngithatha lo ngimbeke la. Right, ubani lo Springbok 360 eselinde herbicide yeah. Lo into ayenzayo lo ngizothatha lo ngimfake la amela uzoma la bese ngimfaka kulo lo u16 liters plus or minus fake la bese ngenza demonstration without explanation bese ngithatha lo ngimfaka la uyabo sengizomthatha lo ngimfake la emahlombe singene la sibulalani ke manje sifutha wonke lo lukhula lolu bese siyalinda 3 days noma u7 days kuze lushe lukhula lo mase lishile lukhula ke sizosuka lapho ke sesizolanda ugandaganda uzophendula sesingaqala ke emva kwalokho kodwa already sesenzile ukuthi kuthathwe inhlabathi la kuyokwenziwa amasampuli esidara eMaritzburg. Asizokutshala nje ukuthi siyatshala kodwa inhlabathi izosho ukuthi yona ivumela ini njengoba nje ku-August September kubhekile yini ezovuma kule nhlabathi. Ake sizameni ke manje sesiyazama ke ngithathe lo ngathi kusinda sini ngifuna ukumbeka la akuya nanglo demonstration
Lo mgwaqo uphela la ungacabanga ukuqhubeka. Uphela la. Okay. Satha uNobayiwane. Lo nomshana lo. Lo umZulu uthi umkhulu lo. Uthi wafunda iplumbing. Nje anaka amanzi la yenza iplumbing phela sikwazi ukuchela. Imlethele lokho la. Hey wena, come here. Bani ukutshela ukuthi ungahloniphi. Okay. Nangulo. Yabona ke. Lo uJack usilekelela kakhulu ukwazi ukungena door to door siyobheka ukuthi abantu abaxaye kanjani. Kusho ukuthi ke kwi research esiyenzile sibonile ukuthi hayi noma abantu bexakile ngezinye izinto kodwa uxaye kakhulu umphangazana indlala. Ufuna sonke nami ngizodlala nabantu bazodlala wonke umuntu uzodlala. La sifike khona nje ufuna manje sifika siphethe. Kwafika uphethe. Ufuna mshana. Okay. Mana ke mshana angithi ungikhumbuza. Siqala ngeke lokho kuze amanzi ngesikhathi engena. Abe lokho lokho. Lento kalokho ikhona la igcwele yonke la lamatu kunolokho ungani. Ngiqale ngifake lo. Yes. Manake. Bamba phela mshana. Okay. Taka tatwethu. Kwangavuleka manje. Awukwazi kuba Ay. Hey mshana. Sekunenkinga na, une challenge la. Hey mshana. Kune challenge la. Sekuyalena. Okay. Nguqhumisa ngakudonsi. Okay. Sakithi madoda. Okay. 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 Lento inenkani lento ne. Hayi, mshana. Yangihlula mina nene. Mshana. Hallo, bedela kanje. Kanjani? Lento ne. Hey mshana ingqondo iyasebenza ne? Lento ifuna ingqondo yakho la iyafuna amandla le. Hey mshana. Okay. Akuphuzwa. Mana phela ufuna ukuthiwa kuba u400. Hey mshana hey wena. Lento kuthiwa ayibe u400. Nakhe. Faka ke mshana. Okay. Faka ke nansi. Kuthi usigeze. Okay. Awukwanti ayuthi uthela ngaso. Ngabe sesende isigoma. Ngabe ngisageza inkomo. Okay. Wena wenza iplumbing amanzi uyabona ukuthi sinenkinga engakanani. Uhlelo xosha indlala project. Hayi thela. Awuthi ngilekelene. Hawu. Funa lento mshana. Lento lena ayifuni lento manje ifuna ingqondo. Usho phela mase ufuna yini? Ayuthisha amakekho lapha ugcina umkhwanazi. Sekulungile. Lutho. Funa vela amanzi. Umeluleki wami lapha. Uthisha wami ugcina umkhwanazi. Ongifundise lokho wangenza isitheory. No. Okay. Okay. Sangena la. Siyenzi. Saphuma la. Amageta. Ngena. Siyenzi. Phuma la. Amageta. Ngena. Siyenzi. Okay. Angithi sazobe sofaka umunye futhi. Yeah. Makuphela lo. Okay. Ho. Faka ngapha emsukulu. Faka ngapha. Sethe ngama. Ngifuna ngama. Falela ibhande ngapha. Liphi ibhande? Okay. Alixonyiwe.
ya awushaya lezi yankomo ziphume lapha engaze zidle upoison azizidla ukhula this one demonstration akuya akuya siyibambile ke manje ngicela siqale umoya ngathi uya le asiqale lapha ekhoneni size ngapha hey unothando sakwazi ukushaya ikhwena mina lisekho lutho athi lapha akuya sayishintsha lento lolu ukhula hayibo kahleni lolu ukhula singalima phezulu kwalo ngizobe ngikhona nje sibona ukuthi kuyenzeka hey teacher wami my teacher my class teacher ayiqala ke lento sayiqala lento umoya noma awukho kodwa khona phela omncane ubhekele usho uthini iningizimo uya eSouth yikho nami ngizoqala la siqaleke teacher akho-ke teacher kodwa phela mina ngifuna ngibe ngale walolu khulu azongithethisa uthisha wathi angoma ngapha yabo ake nikhulume ke balimi nani nazi ukufutha ikhona lento engiyenzayo noma ayikho khulumani balimi nithini ikhona lento eyenziwa yimi noma befuna ukuthi ngime la ya phela bengenzela uqale ngime ngapha okay ishoni balimi ishoni ku comment section ukuthi hayi befanele wenze ukuthi phela thina sakhula ngekho lokho wavele kulinywe akho ke la plus or minus 2 hectares